Sibingelele. La if uphila umuntu khona izinto ezibuhlungu kodwa futhi kumele ukuthi uzamukele. Ngoba uma ungazamukeli impilo yakho izoba yitshe. Impilo yakho izoba nzima. Lezi zinto lezi zizokudelaza wena. Zingamdelaza umnikazi wazo. Lezi zinto lezi 98% of the time ziyenzeka. Lezi zinto engizoyikhuluma la ziyiqiniso. Mhlawumbe ngizoshiya 2% ukuthi kwezinye indawo akuve kunjalo. Kodwa 98% of the time lezi zinto engizozibala la ziyenzeka. If ukuthi mhlawumbe enye yazo uyayazi wena. Right? Number 3. Uma kuwukuthi ubaba wakho akazange azamthande uma wakho okuzalayo. Yini ukuthanda? Ukuthanda ukuthi umuntu umlobolo umenze unkosikazi uganwe, akugane lo muntu usukumthandile. Nothi indaba zokujola nokuzalisana nakona ukuthandana lokho sokuyinkani nani. Right? Ukuthanda umuntu ukuthi umlobole umenze unkosikazi. Uhloniphe kubo, uhloniphe yena, uyihloniphe nawe, ukuthanda umuntu ke lokho. Uma kuwukuthi ubaba akazange azamthanda uma wakho, mancane amathuba ukuthi uzokuthanda nawe. It's even worse mewukuthi mhlawumbe ubaba wakho lo usemtholile amthandayo. Umtholile lo amthandayo ke, lo amthandayo. It's even worse. Mancane amathuba ukuthi uyokakhulume ngawo baba wakho athi mfana wami angifuni uhlupheke. Konke lokho ngikwenzela wena. Mancane kakhulu amathuba alokho. So lento into ekumele ukuthi uyamkele. Into nje kumele ukuthi uyamkele. Usukune unenhlanhla uma ukuthi ukhona empilweni yakho, uyacontributor, uyakwenza konke akwenzayo ngendlela eneqiniso elinganayo. Mhlawumbe nezinye izingane lezi zalomuntu amthandayo. Usukunenhlanhla ke lapho uma ukuthi uneqiniso baba wakho and unabela equally. Akukho la kubuye kuthiwa lezi ezasemshadweni or lezi hayi cha akuzona ezasemshadweni. So mancane amathuba ukuthi baba wakho akuthande uma kuwukuthi angazange zamthanda uma wakho. 98% of the time iyenzeka leyo nto leyo. Okwesibili, mancane amathuba ukuthi abantu bakini bangakusupporta entweni oyiqalayo. Mhlawumbe ngenzeka ukuthi unesiphiwo, mhlawumbe ngenzeka ukuthi uqale ibhizinisi noma yini. Lento le into ekumele ukuthi uyamkele. Yabo, because uma ungayamkeli izoba umthwalo. Gcina siba yitshe kuwena. Mancane amathuba ukuthi uzothi uqale ibhizinisi abantu bakini bathi sokusupport. Nalokho ibona bokuqala abakoletayo. Mancane amathuba ukuthi uzothi uma unesiphiwo mhlawumbe sibonwa abantu basibone nabakini basisupport. Mancane kakhulu amathuba. Lento kumele ukuthi uyamkele as usebenza esiphiweni sakho, as usebenza ebhizinisini lakho ukuthi 98% of the time abantu bakini abasoze bakusupport. Yabo, 98% of the time entweni esiphiwo sakho abantu bakini ngeke bakusupport. U2% ngushiyela ukuthi bakhona abasupportayo. Kodwa nje 98% in most cases mancane abantu. Kuzothi number 1 into kumele ukuthi uyamkele ngoba uma ungayamkeli izoba yitshe. Ukuthi uma kuwukuthi uma wakho okuzalayo mhlawumbe akasekho emhlabeni la ukhona, kungabi kini, kungabi komalume, kumele uyitshele nje ukuthi uzoza kamuva, uyohlezi uza kamuva. Ngeke ufane nezingane lapho ukhona, kungabe yikini oyikomalume. Ngeke ufane nezingane ezinoma bazo ngoba wena usuke usungesanaye umkhulumeli wakho, usuke usungesanaye umvikeli wakho. Yonke into miza ishaya kwena ngqo. So kumele ukwamukele ukuthi uzokuza kamuva. In a case like, for example, 98% of the time, 98% of the time this happens. If ungenayo nje umama endaweni osuku kuyona, kwamukele nje ukuthi uzohlezi uza ke muva compared to ingane enoma bazo ezinabakhulumeli bazo. Lezi zinto lezi kubalekile ukuthi abantu bazamukele
uyitshele nje ukuthi isiphambano sami lesenganikwa sona ngizosithwala, ngihambe naso khona kunjalo, khona kunzima. In most cases vele ezinye izinto ey'kanje ziyakuqinisa, yabo, ziyakwakha, yabo, zirivila lokho okumele ukuthi kuvele ngawe, yabo, obekucashile. So akumele lezi zinto uyivumele ukuthi zikubulale, zibe umthwalo kuwena, yabo, ugcine usebenza ama-decisions a-wrong. Izinto sometimes kumele ukuthi uzamukele. Siyabonga kakhulu.